Ninabezulu eliphezulu igama uphasana ke-channel yenu Flicky. Qinisekisa ukuthi uyasubscribe, like, you become a member. Uyanikela kwi-chat khona account number, umuntu othanda nesifiso kunikela unikela. Inamba yami isenze kuphela kungifonela unga-WhatsApp, unga-SMS, ungangicela ku-WhatsApp, ungacela futhi ukuthi unga-SMS. Sibheka la uMthiza Ntuli. Mthiza Ntuli sawubona phasa, ngabe kuchazana uphupha ke kuwena ofanele umuntu ongasekho ufuna umsebenzi. Nayo into esingayesho. Le Paul lila uphupha ufonela umuntu ongasekho lingafika abantu abaningi. Yena uphupha ufonela umuntu ongasekho ngoba ufuna umsebenzi. Ngenzeka nawe umfonela umuntu ongasekho ngoba unenkinga ezithile ubese ufonela umuntu ongasekho. Ungeze kuyagula ufonela umuntu ongasekho. Ngenzeka whatever ungenzeka you are going through yona. Kungenzeka uphuphe ukhuluma noma ufonela umuntu ongasekho. Nawu ke singakusho number 1 ukuthi uma uphupha umufi kupha wesithele ngoluhlobo umfonela. Ngoba lungasho ukuthi kungenzeka wena uyakholelwa kumufi futhi unalo ithemba lokuthi uyithongo elihle elikubhekile nelingakusiza ngezixazululo oyidingayo futhi aphinde akuvulela amathuba angcono empilweni. Ngabe uyagula, ngenzeka uyathemba ukuthi angalethi isixazululo ukuthi uphulukiswe, ngenzeka ufuna umsebenzi vele, you are unemployed noma you are looking for a better job. Uyabo. So ingafika lento ikhomba lokuthi wena ukholelwa kangakanani kulowo muntu. 2 kungenzeka futhi ububhela umufi. Sike nje uPaul umfonela ungasho ukuthi kungenzeka kade usanda kuphahla vele ucela akuvulele inhlanhla yomsebenzi noma akuvulele inhlanhla lento osukuyifuna. So lengavele Paul to confirm ukuthi wena isicelo sakho sisindlulisile through ukuphahla kolowa muntu. Yabona? 3 uphuphe ukuthi umufi ngaba uPaul umfonela ungasho ukuthi lo muntu uyithongo elihleke manje nelikubhekile futhi okumele uphashe noma kumele uphashe umcela ukuthi akuvulele inhlanhla yomsebenzi owudingayo noma akuvulele inhlanhla lento osukuyifuna lesikhathi ukuthi lento ingaconfirm lo muntu uyisona sidalwa esihle esikubhekile wena futhi isona izicelo zakho ongasibhekisa kusona. Ngabe siyicelo zomsebenzi, izicelo zempilo, izicelo zempumelelo, izicelo zenhlala kahle. Lo muntu yena ongaqolisa kuyena izicelo ngoba uyena ohlambulukile wena ubhekile yabo. 4 azivale ngelithi ke uma futhi umufi kuPaul umfonela ungabe lichaza ukuthi kukhona mhlawumbe ukuxhumana okukhona. Ngenza vele uyaxhumana naye through the partialing noma ke kuzofanele uxhumane nomufi through the process yokuphasha yokuthemeleza yabo. Futhi number 4 into engavela ngoba vele wena umuntu osanda kuphasha umuntu okuxhumana naye vele umufi umuntu okuthuma wezicelo ethi uzenze kuye noma akuxhumane nomufi ake usukume manje uxhumane nomufi ucommunicate nomufi through the means of ukuphasha mhlawumbe kanjalo okungenzeka kukhona ngabe siyakukhanyisa kukhona bese uyakuveza uma ulandela isintu la ngaze ukuthi sikhuluma ngesintu. Uma sikhuluma ngento zesintu akusho ukuthi phela ngani sakwethu ngiyashumayela ngithi mina abantu abawuphasha mina ngikhuluma ngokwephupho ukuthi yithi angisho ukuthi wena usindisiwe hamba uphahla. No, I'm not saying that. I'm saying lephupho liyisintu. Alingeni kwi-Christianity alingeni kwinkolo but liyisintu lona qobo lwalo. Yabona? Siyabonga. Be blessed. Number yabisenze ukuphuma ufonela isebenze kuphela so 9 ekseni ya ku5 ntambama. Lokho wasakufonela ebusuku. Ciao.